Uyakuthumeza
bhekani kuJesu engumholile nophiwa amandla kuye bhekani kuJesu Siyabonga ekuseni, siyabonga amandla, siyabonga amandla, siyabonga ukuhlala kuwe, ila isola khona amandla. We thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. We acknowledge your presence. We receive the power from you, oh God. For we know without you we can do but nothing. Sizobonga ekuseni. Jesus. Sizobonga uNkulunkulu uhamba nathi. Siyabonga, siyabonga simakade. Hallelujah. Hallelujah. Angibingelele bazalwane egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubaba umfundisi, abefundisi bonke, obaba, omama,
abantu abasha usonto skole egameni lika Jesu. Amen. Asibhekeni kuJesu sophiwa amandla sesiwatholile. Amen. Ngiyakhumbula abazalwane khona into uNkulunkulu ade esifundisa, kukhona omunye umkhuleko engiphuma kuona kuqala uJanuary. Sifunde bazalwane into ethi masikhumbula indaba kaMose, wathi esenyukile entabeni eyokhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu eyomnikezwe imithetho e10, wathi eseyahla uMose ephethe the tablets of stone la kwakubhalwe khona intando kaNkulunkulu, wathi eseyahla siyefika ebantwini, wafika sebezenze lokwabo, wafika sebekhanda ithole legolide, wafika sekukhonzwe enye into, lapho wavuka ngolaka waze wawisa the tablets of stone that he was carrying. Kuthiwa ubuso bukaMose babukhanya ngoba kwakune glory kaNkulunkulu ayayitholile sentabeni, kodwa izima ahlangabezana nazo zamenza wayidedela le glory ayayiphethe, kwabiza ukuthi aphinde abuyele emuva. Bazalwane, let us pray for amandla ukuthi iglory esiyitholile kulo mhlangano, esiyitholile kulo 7 days okukhuleka, singayidedeli ngenxa yezimo esizohlangabezana nazo. Ukhona ozethe yehla la entabeni yokukhuleka, kufika ngathi ingane sezithunywe kakhulu ukubhema iwunga, kufika ngathi sekushube kakhulu emsebenzini, sekubheda kakhulu, abaphathi sebephhlanya kakhulu ke kunakuqala. Ungadedeli lento oyitholile, ungadedeli, inkazimulo kaNkulunkulu iphezulu kwakho. Let us have the strength to contain the glory. Asibone obokudedela, asibone obokudedela. uNkulunkulu sewenzile umsebenzi uphelele. We are not going back for corrections because we already have what we have. Amen bazalwane. Le nkazimulo isayohlangabezana nezimo zonke ezishiye phansi lapha ya. Noma singafika sebenawo amathole egolide, kodwa thina sizudedela inkazimulo kaNkulunkulu esitholile. Hallelujah. Bazalwane, ngizoba mfishane, umfundisi uthe esijahile. Umfundisi esijahile bazalwane. Amen. Mhlawumbe kukhona sebebhuke ithafula sabuwe ukuthi table for 2 or for 3 asazi, kodwa sizoshesha. uNkulunkulu asisize. Amen bazalwane. Acts chapter 1 verse 8. Ngithanda uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlelekile, une order. Acts chapter 1 verse 8. Fanele ngabe siyalazi lelo gama ukuthi Acts chapter 1 verse 8 bazalwana ngithi besikhamba ngalo last year. Ukhona osalikhumbula? But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea and Samaria and all over the world. Amen bazalwane. Sisuka lapho ke bazalwane, asisho ukuthi le theme isisele lapha ku 2025. Amen. Kodwa uNkulunkulu is continuing. Usilungiselele last year wathi nizokwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezukwenu. So siyakholwa ukuthi sihambile le theme yokuthi uNkulunkulu uzoyehlisela amandla phezukwethu bese siba ama witnesses akhe. Amen bazalwane. So njengoba sesiyama witnesses, yini lesiyoyifakaza? Amen bazalwane. Last year besikhuluma ukuthi sizokwamukeliswa amandla azowenza ukuthi sifakaze ngoNkulunkulu wethu ngoKristu. Amen. Lo nyaka ke yini lesifakazayo? Sifakaza the supernatural power of God, which is beyond human comprehension and is accessible by faith. Amen bazalwane. Asikwazi ukuhlukana no 2025. Amen bazalwane. Ngoba sathola amandla. Hila amandla ke manje ayofakazela the supernatural power of God, which surpasses all understanding. Asifundeni uLuke chapter 1 verse 35. Luke chapter 1 verse 35. Verse 35. Amen. Ingelosi yaphendula yathi kuye, umoya ongcwele uza kuza phezu kwakho, amandla ophezu konke akusibekele. Ngakho ke okungcwele okuzozalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu.
Amen. Amen. Bazalwane niyabona yini ukuthi leli verse eliku Acts chapter 1 verse 8 is a verse that Mary lived before Paul spoke about it. uPaul esekhuluma kuleli bandla eselizelwe after uJesu esevukile kwabafileyo, usekhuluma ke ukuthi nizokwamukeliswa amandla. Kodwa uMary sesinayo iexample yamandla lawa ayehlela umuntu kwenzeke izinto ezingakaze zenzeke. Amen bazalwane. Uthi ingelosi ithi kuyena, the Holy Spirit will come upon you and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that Holy One who is to be born will be called the Son of God. So sikhulumile bazalwane, bakhulumile abashumayeli throughout the week ukuthi sikhuluma ngento enga understandeki ngokwengqondo yethu. Amen. We must move beyond the ordinary. We must move beyond the common. Ngoba konke lokho kunye bazalwane, abanye abantu bayakukholwa nabo ukuthi kuyenzeka. Sekufanele sihlale kwi-realm where we see the supernatural. Into ozothi mawuyibuka uthi this can only be God. Uma sisabuka izinto sithi amandla ami lawa ingoba ibank account yami yavuma, asikafiki. Sekufanele sifike kwi-point where we say this can only be God. Akekho omunye obengakwenza lokhu ngaphandle kukaNkulunkulu. Amen bazalwane. Sesikhulekela bazalwane imkhuleko ethi uNkulunkulu onamandla wonke yenza lokho okungenziwa wena kuphela njengoNkulunkulu. Those are the kinds of prayers that we should be going into now. Yoni dimension esimuva kuyona manje bazalwane, sesimuva to the ordinary. Into yenzeka kunombani nongakholwa iyenzeka kuyena. Yila ukuzohluka khona ukuthi sibone ukuthi lo uNkulunkulu. Ngoba makwenzeka njengaloko kwenzeka kuye wonke umuntu asikakangeni ku supernatural. I-supernatural bazalwane, the supernatural power of God is outside of time, outside of space. God does not operate within time. God does not operate within space. Akavinjwa isikhathi, akavinjwa indawo. Masikhuluma ngendaba yokuthi God is not limited by time and he operates even outside of time. Sibe nayo i-example ebesilokhu esikhuluma ngayo uAbraham noSarah, to show that God does not operate within the biological time of people. Abanye basho ukuthi hawo i-biological clock is ticking, akusenzeki lokho. Futhi makwenzeka mhlambe uzogcina uthola maybe ingane ekhubazekile or something like that. That is what our biology tells us. But uNkulunkulu yena wenza kwenzeke ukuthi lo otholakale outside of biological time abe nama descendants angangesihlabathi solwandle. Umuntu lo otholwe outside of biological time, defying time. Ukube watholakala phela within time awuzothi hayi kunormal lokho kuyenzeka. Kodwa lo isimangaliso sokuqala lesi. Umuntu uthola ubaba ino 100, umama eno 90. But there is a generation or multitudes of generations abamlandelayo. Yilokho bazalwane esikhulekelayo manje. Isibusiso esizohlala generations and generations. Singabi nama instant things. Uyabona indaba ye-instant isisibulele nje. Yonke into manje is instant. You have instant porridge, instant whatever. Yonke oyifuna yenzeka manje. But we are looking for izinto ezine longevity. Ukwenzeka kukaNkulunkulu that will be spoken about for generations to come. Generations to come. Amen bazalwane. Ngihlezi ngisho nje mangikhuluma nabantu abasha on a different note altogether ukuthi thina sikhula kwakune music yayikhona enye yakhona bandla bazalwane akuyona music that is gospel music. But I'm saying kwakukhona music that stood the taste of time. Namanje music yakhona isadlalwa.
Amen bazalwane. Ungabheka lezi insuku imusic ekhona. Umusic wokuthi uhlukanisa unyaka, mase ukuhlukana unyaka usuphelile. Awusahlali. Akhona amaculo aduma avotelwa kwaphela ngawo. Sekukhandwa okusha. But kukhona okunye okuhlalayo. Thina bazalwane sikilabo abanemisebenzi kaNkuluNkulu ehlalayo ikhulunywe izizukulwane nezizukulwane ngoba uNkulunkulu wethu ehlukile. Amen bazalwane. So within the supernatural of God, it's outside of space, it's outside of time. Sidila noNkulunkulu othumela izwi liyowenza umsebenzi wena ungekho la khona. Amen bazalwane. You remember the issue of the Ethiopian eunuch. Okuthiwa ena wayesuka eJerusalem esebuyela Ethiopia. Esuka nje laphana kumkhosi ayihambe kuona. Kuthiwa wayefunda kodwa enga-understand. Kodwa umoya kaNkulunkulu wenza ukuthini? uPhilip aphuthuma ayakhuluma naye. The supernatural. Ubone nje ingelozi sihleli nawe ikufundisa izwi lenkosi outside of space. Umuntu agijima ashiye amahashi ngoba unikeza supernatural speed. Bazalwane, kulesi sikhathi sokuphila into ethi this can only be God. Uma saku-understand abazalwane asikafiki la esimangala khona ukuthi sibone ukuthi ngokaNkulunkulu. Amen bazalwane. Izinto zikaNkulunkulu kule dimension esibizela kuyo, kule theme esihamba ngayo, zifana naloko okukhulunywa uMary. Athi, let it be unto me according to your word. Angi-understand, angizwa, kodwa ngoba wena uNkulunkulu uyayazi, ngizovuma. Amen bazalwane. Inkinga yethu sithanda ukurizina. Ayikuzokwenzeka kanjani. Lokhu ngeke kuze kulunge. But sibizelwa kulokhu kukholwa kokuthi okungenzeke kubantu kuye kwenzeka. That's the supernatural. Sesilwela lokho bazalwane ukuthi sihambe ngendlela yokuthi abantu bazothi this can only be God. Asakwazi bazalwane ukuphila nje impilo eordinary. Senze lokho okwenziwa nanombani. We are called to another level yokukholwa. Ngifuna sibuke le ndaba bazalwane, the second part of our theme. Ngicabanga ukuthi leyo supernatural siyizwile siyibambile bazalwane. Ngifuna ukubamba ikey access. Kufika kanjani lana? Ngokukholwa. Elithi izwi lakhe kumaHebheru, ngaphandle kokukholwa. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthi simthokozise uNkulunkulu. Amen. Asikhulumeni ngendaba yeaccess by faith. Uma sifunda kumaHebheru chapter 11 verse 1 la kukhulunywa khona ngefaith ukuthi what is faith? Ifaith bazalwane ikubona izinto ezingekho uzibiza ukuthi zikhona ungakaziboni ngamehlo enyama. And ifaith bazalwane it's not okay. Ngizoyenza iexample. Kune example ejwayelekile mfundisi uNgubani ngicabanga ukuthi uyayazi esetshenziswa nje ukuexplaina into yefaith. Ngisacela nami isihlalo njengomfundisi uDlamini Izolo ucelile isihlalo kushuthi khona indaba yalezi izihlalo. Amen bazalwane. Faith bazalwane, it goes way beyond just believing. Amen. Mangabuza bazalwane yini le? Isihlalo. Siyakholwa sonke ukuthi isihlalo lesi. That is faith, angithi. But is it enough? Is it enough to just say this is a chair? Siyakholwa siyavumelana sonke ukuthi isihlalo lesi bazalwane angithi. But faith goes beyond. Yes, faith is believing angithi. Siyakholwa. But it goes beyond just saying this is a chair. Ukholwa kuzothini kumina? This is a chair. Yebo ngiyakholwa ngiyayibona. Yini umsebenzi we-chair owesihlalo ukuthi umuntu ahlale kusona ngithi. That's the job. Faith moves a step further. This is a chair. Ukuze ukukholwa kwami kuphelele ukuthi isihlalo kufanele ngikholwe ukuthi this chair ngiyakwazi ukuhlala and supports my weight.
izobe isiwenzile umsebenzi njenge-chair. Amen bazalwane. Ngizofika la mase ngihleli sekuphelelisiwe ukuthi isihlalo lesi, ngoba ngithe ngahlala sasupporta iweight yami. Ngakholwa ukuthi ngingakwazi ukuhlala sisupporte iweight yami. Kungenzeka ngikholwa ukuthi isihlalo ke lesi, but maybe mangisibuka ngibona ukuthi asikho right for me. Mhlambe ngibona ngathi uyabona le mlenze ayikwazi ukungisupport. Akuphelelanga ke ukuba nokukholwa kwami in this chair. Amen bazalwane. Thatha lesi sihlalo ke uJesu lona. Amen bazalwane. Bayakholwa nabanye abangaphandle ukuthi ukhona uJesu, but akuphelele bazalwane. Akuphelele ukuthi umuntu uyakholwa ukuthi uJesu ukhona is not enough. Sekufanele ngikholwa ukuthi nangu uJesu, uma ngibeka impilo yami kuyena uyakwazi ukungithwala, uyakwazi ukungisupporta. Ngine balance, I can lay back, I can turn around. Ungisekela uJesu. He's my foundation. That is faith. Ngokusibuka lesi sihlalo mhlambe ngeke ngikwazi ukubona ukuthi si strong kangakanani ukubamba impilo yami, but mangihleli kuJesu nginako ukukholwa ukuthi he can carry me. Akukho kuzokwenzeka kumina. Every single day sinako ukukholwa ezintweni ezincane. Ungena eTaxini awukazi ukuthi mshayeli ngicela ukubona ilicense yakho, ngicela ukubona iPDP yakho, kodwa ngiyakholwa ukuthi mangigibelile ngiyofika edrop, and that is faith. But the difference comes mase kuJesu abantu sebefuna ukubuza kanti akayena umlungu yini lo, kanti yena, kodwa utaxi driver bambuza mabegibela. But okaJesu kufuna ukubuzwa. So faith is believing izinto singakaziboni kodwa sikholwa ukuthi zizokwenzeka. Amen bazalwane. Just knowing the fact yokuthi Jesus Christ is Lord is not enough. It goes with trust. Amen bazalwane. Ngisho kanjani ngoba mawufunda kuJames chapter 2 verse 19 kuyashiwo ukuthi namadimoni ayamazi and they tremble. Amen. So ukwazi ukuthi uJesu uyinkosi alone is not enough. Fanele wazi ukuthi uyinkosi ephethe ukuphila kwakho. You can trust him with anything. You can trust him with your life. Abantu abaningi ngaphandle bazalwane ngicabanga ukuthi niyabazi. Uzokutshela umuntu ukuthi mina ngiyamazi uJesu. Mina ngiyazana noNkulunkulu. Kodwa uzobona izenzo azisahambisani. Ifaith yakhe igcinapi? Ifaith yakhe igcina nje on the fact that Jesus is Lord. But the trust is not there. I-trust uyakha kanjani nokuhlala naye umuntu uzumazi? Awukwazi ukutrusta i-stranger umuntu ongamazi. Ezinye izinto ezenza ukuthi singathi asiphumeleli in our faith is because Christ is a stranger to us. We speak to him maybe once on Sunday. Asimazi, asikaze sihlale naye, simtshele yonke into, simazi ukuthi ubani ufuna nezimpilweni zethu. As a result, he remains a stranger and there is no trust. Ma kunjalo, supernatural power of God asina access kuyona. Faith bazalwane ukukholwa is the currency esiyisebenzisayo to trade in the kingdom of God. La emhlabeni esiphila khona sinama systems esinawo ukuthi sinemali, angithi sine rand bazalwane. Uma ngifuna ukuthenga ngizothatha leyo mali that is equivalent to lento ebhaliwe la. Makuthiwa 50 rand ngithatha u50 rand nginikeze lo odayisayo abese nginikeza. Amen bazalwane. So kwelika moya faith is our currency. Ukukholwa yi-currency yethu. Ukukholwa nguJesu ngoba ukukholwa kuningi. There are so many things that people believe in. Abakholwa edlozini bayakholwa, banokukholwa kwabo lokuthi kuyabasebenzela. But here we are talking of the currency in the kingdom of God. Amen bazalwane. I-currency yokukholwa yela kaNkulunkulu is faith. Ukukholwa. Ukukholwa yikona okusithengela yonke into esiyidingayo la.
I-currency isebenza within a jurisdiction. Inendawo la esebenza khona. Awukwazi ukuthatha noma iyiphi imali bese uthi uyothenga bazalwane. I-faith ifana ne-currency. Cela unikhombise la bazalwane. Masikhuluma ngendaba ye-currency. Ngiyabona le mali engiphethe. Abanye abakazi bayibona. Mina ngijwayele kakhulu ngiyayisebenzisa. Ile mali esihlala sizwa nje nakuma TV nakubani bani ukuthi i-US dollar, right? This is the United States dollar. Mawuzwa ukuthi irand imali iqhathaniswa ne-dollar laseMelika. Lona i-dollar laseMelika leli. U50 US dollars lona, right? So, le mali 50 US dollars. It's almost close to ingaba umalini? Around 500 rand, right? They're about close to 500 rand. Angithi niyabona ukuthi ine value angithi. Ngingahamba njengamanje ngiye spa lapha njengoba seyisondela ikhathi. Ngiye spa ngithi ngicela ujuice ngale mali bazoyithatha yini? But imali le ekhulunywa ku TV akuyona yini imali ekhulunywa ku TV le okuthiwa irand imali iqhathaniswa ne-dollar lase-America lona litholakala liphezulu ngithi. But mangifika lapha eSpa ngithi na imali ngicela ujuice ngino 7 days bafethu ngisizeni bazongipha yini? Does this mean ukuthi imali le ayina value? Inayo value ngithi. Yini enza ingathengi? Jurisdiction ngithi. Iyasebenza yona, inamandla yona, but ayikho la ku jurisdiction. Amen bazalwane. Na enye yaseBotswana le. I20 phula le. Amen bazalwane. Iyasebenza, very legal, very legitimate. Nayo angikwazi uhamba naye lapha ngiyothenga. But it's legitimate money, right? Very legal. It's a legal tender. But it works within the borders of Botswana. Siyayizwa lento bazalwane. Nali rand 100 rand. Mangingena lapha eSpa ngiyakwazi ukuthenga ngithi. Why? They recognize this. Siyayizwa lento bazalwane. So faith is this. Mangena nayo ku kingdom yase South Africa, in a shop in South Africa, I have legal tender, I have access. Nangu kukholwa is access to the supernatural. Mangifuna ukuthenga is supernatural in the kingdom of God. Ngingena ngefaith because that is the only recognizable currency. Le enye imali iyasebenza ine value kodwa hayila. So masikhuluma ngefaith bazalwane, sikhuluma ngento esebenza embusweni kaNkuluNkulu enza ukuthi sikwazi ukuthenga. Futhi niyazi bazalwane, nake nibona ukuthi mawuthenga lapha osisi labana kunento la abafaka khona. Nake nikubone lokho? Look for that. Bayakuyenza lokho, bayifake somewhere. Uzozwa mhlambe sithi ngicela ungishintshele ungizamele enye. Ngobani? Mhlawumbe kukhona ama features angawatholi. Faith has features. Ifaith kunama features la kune security code oyibonayo mawuyiphakamise kanje langeni. Kukhona ubuso bukaMandela olubonayo la phakathi. Uma bungekho, this is fake. Ikona ifaith engamthemba uJesu Kristu, it's illegal. Counterfeit faith. Ayikwazi ukutholela izinto leyo. Uma ukukholwa kungenawo ama features, imapha ama features faith, ukukholwa izwi likaNkuluNkulu ukuthi lithini. Ifaith yakho ayibonakale inobuso bukaKristu la. Kunobuso bukaMandela la sithi hayi iyona impela. Eyakho ifaith ayibe nobuso bukaKristu la sithi iyona impela. Ibona ukukholwa impela lokho. Ungazama ukungena ku kingdom une faith enobuso bukamkhulu wakho la awukwazi phila.
Akukho buso bukamkhulu la. Akukho buso bukagogo. Kungena ubuso bukaKristu. Ngoba izinto zika supernatural zisabela kumnikazi wazo uKristu Jesu. Masimema ehamba phambili, mangifika esangweni elivaliwe libona yena bese liyavuleka. So faith makes us put Christ first. Kuvuleka izinto. Zizovuleka izinto azivulekeli mina, zivulekela umnikazi wazo. Because he is commanding. Amen bazalwane. Umfundisi ungubani okhulumile indaba kaPetro ehamba phezulu kwamanzi. Mina ngikhulula umfundisi ukuthi uPetro waqala uhamba phezulu kwamanzi engakaqala ukunyathela ngoba wakholwa. Waze wathi Jesu uma kuwena awungibizi. Why ethi uma kuwena? Ngoba wayefuna ivoice. Wayefuna ivoice ukuthi ayizwe ivoice ukuthi ngempela le voice ekaKristu. Ukuba ngempela ngithi abanye babethi ispoki. Ukube mhlambe kwakuyivoice espoki, maybe wazominza ngempela. Kodwa ngenxa yokuthi kwakuyivoice kaKristu wakwazi uhamba. So lana ukuthi ube nokukholwa izwa izwi lalokubizayo. Who is calling you? Maningi amazwi amemezayo manje. Wena mawufuna ukuphuma from your boat uhambe phezulu kwamanzi, uyalizwa yini lelizwi? Do you recognize the voice? uJesu athini? Izimvu zami ziyangazi, nami ngiyazazi. Uyalizwa yini izwi likaKristu balibiza? Ukuze ube nalokhu ukukholwa ukuthi uyena ongibizile. Sizohamba bazalwane, sihambe silandela amanye amazwi sithi ukukholwa, bese sizithola sidla inyoka, sidla utshani, siphuza upetrol ngoba sizwile ivoice, sakholwa kodwa sangakholwa uye, sakholwa amanye amazwi. Access is by faith through Christ. Ukukholwa sikholwa kuJesu. Amen bazalwane. Faith bazalwane ifana nama-binoculars. Angithi siyawazi ama-binoculars. Ama-binoculars afana nezibuko kanje. Kodwa wona anepower eningi kakhulu. Eyokuthi uyakwazi ukubona into ekude uyibone la eduze. That is faith. In the kingdom of God, masifuna ukubona i-supernatural power kaNkulunkulu, sizofaka la ama-binoculars okuthiwa yi-faith. Mase sikhuluma nje generally ngokwesayensi, ama-binoculars mangiwafaka bese ngiwatshuna, kukhona into okuthiwa yi-thumb wheel lapha eyokutshuna ifocus yakho. Angithi uyakwazi ukubona into ekude le uyibone ingathi ila eduze. Yilokho esikwenzayo nje uma sikholwa. Uma ngithi inkosi, mina ngiyakholwa ukuthi ibhizinisi lami lizophumelela, la phambi kwami angiboni lutho, sengigqoka ama-binoculars okukholwa bese ngitshuna le i-thumbnail wheel okuthiwa yizwi likaNkulunkulu, bese idonsele eduze leza zinto ezile kude ngizibone zila. Ingakho ithi izwi likaNkulunkulu lithi ukukholwa uqiniseka kwezinto ezingekho, zibukeka ngathi azikho, kodwa mangikholwa ngiyazidonsa zibe la. Uyabona abantu uma behamba beyozingela ama-hunters kakhulu, yibona abasebenzisa ama-binoculars ukuthi babone ukuthi inyamazana lezi esifuna ukuyizingela siyoyitholaphi. Bathi bahamba nje kanje bangaziboni, kodwa uma befaka ama-binoculars babona ukuthi laphaya kukhona inyamazana ekhona laphaya. Then what do? They walk towards the target. Yilokho esikwenzayo, sifaka ama-binoculars kamoya, sibamba i-thumb wheel yezwi bese siyalitshuna sithi in the fullness of time God is going to make it happen. Whatever his promise said, it will come to pass. Bese siyatshuna sithi your promises are yes and amen through Christ Jesus. Senza njani? Siyazidonsa zisondele eduze. That is faith. You only access to the supernatural power of God. Kufanele ubone kude, uyibone into isakude bese uyayikholwa. Amen bazalwane. Ama-binoculars show you what the eye cannot see, but it's there. Amen bazalwane.
kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi amehlo ethu lawa bazalwane unlimited. Kufanele sifake amehlo kamoya abona kude. That is why the word of God says we do not walk by sight but by faith. Ngoba isight isho ukuthi imali ayikho. Kodwa mangifaka ama binoculars athi nayi yathi imali lapha iyasondela. Bese izwi liyakhuluma ukuthi ngifinyelela kanjani kuyona. Ifaith bazalwane ifana ne GPS. Ngike ngangaba bikho for 2 days, Thursday and Friday. Ngike ngaba nohambo luye ePitoli. Kodwa nje intshumayelo ngiyitholile. Ngibonile ubaba uNkosi bekhuluma ngendaba yama parables. So ekhuluma ngendaba yama parables ukuthi uJesu wayekhetha izinto afundisa ngazo ukuthi abantu bazi understand ngesisikhathi. Amen. Nathi bazalwane sikulesi sikhathi esine technology. Asikhulumeni ngendaba ye-GPS angithi siyayazi ukuthi yenza kanjani. Umuntu maye requesta lana kuvele kube ne-GPS ezokhombisa udrive ukuthi ulapha kithi. Ithi 2 minutes arriving in 2 minutes what. Makufika la kwenzeka kwesinye isikhathi ukuthi sibe careful. Siba careful kulapho. Umama uNgcobo uNono ngimazi kahle nje. Uyayisho lento ukuthi mina nginga requesta iyangikhombisa phela ukuthi kuzofika uCB 34 XYZN. Makufika la kufike enye imoto enama number angafani. Umfana bese sithi hayi mina ukuthi ngithi cha angeni. Kuyafana nezinto zethu zikamoya. Ngikhulekile nje ngathi Nkosi, this is what I need. Kwafika okunye kuyafika kucishe kufane nse nalento obuyicela kodwa kungeyona. It's up to you to say no. This is not what I asked for. Remember the devil is also listening angithi. Na uyazama ukukunikeza ipackage. Washumayela umfundisi uNogemane wathi uJona engakathunywa uNkulunkulu iTharshishi lalingekho. Kodwa mhla uNkulunkulu ethi kambe eNiniva kwavuka iTharshishi. Kuyenzeka ekukholweni kwethu zikhona izinto uNkulunkulu afuna sizenze mase sikhamba kuzona kuvele kufike okunye okucishe kufane. Kodwa our faith and trust in God tells us what is legitimate, what is not. So la ku GPS bazalwane njengoba ngiyithatha njengokukholwa ngithi iGPS izokutshela ukuthi ngifuna ukuya ePitoli ngifaka iaddress izongitshela isikhathi engizofika ngaso izongitshela neindlela engifuna ukuhamba ngazo besithi sikhamba nje la nobaba uNcube uhambe izikutshela ukuthi police reported ahead. Siyahamba thina abazalwana ngithi yona ithini mawuhamba lapho ikutshela ukuthi angithi usuke ikuwonisha ukuthi mhlambe uhamba ngesivinini esingekho right. Ikutshela ukuthi kunamaphoyisa lapha phambili. Makunengozi izokutshela ukuthi in about 10 kilometers there is an accident. Iyakutshela zonke izinto. Amen bazalwane. Iphinda futhi iGPS iyakutshela ukuthi turn right or turn left. Of course siyazi ukuthi le yala emhlabeni kwesinye isikhathi iba nenkinga zayo ukuhambisa endaweni ongayazi. Kodwa asithathe ngokuthi isebenza kahle ngalolo suku akithi. Izokutshela ukuthi turn right and it looks for the best routes. Mina I've always noticed ukuthi mangiyifaka ithi finding the best route. Ikufunela indle zikhona ezinganqamulela kodwa yona ikufuna ukufaka on the best route. Mayisenza njalo bazalwane kuba khona kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe wena awuxhumanga kahle la ku data or something. Bese ithi GPS signal lost. Mayisithe GPS signal lost indlela ayisabonakala. Kufanele uqale futhi wenze sure ukuthi iconnectile ukuze indlela uyibone. Kwesinye isikhathi mawusuphambukile wahamba ngenye indlela ibisikutshela ukuthi rerouting. In other words ngibuyela endleleni eright. Yila engifuna ukubuyela khona. Ngikusholani konke lokho bazalwane. Ngikhuluma ngeaccess okuthiwa yifaith. Amen bazalwane.
Ifaith yethu bazalwane ukhona uNkulunkulu ezulwini. Usibhekile kanje angithi GPS isebenza nge-satellite lapha emkhathini ibona yonke into angithi. uNkulunkulu ulezulwini uyayibona yonke into. Sengikhulekile baba ngifuna uhamba 1 2 3 nanke ngikufisayo akufake endleleni ngezwi lakhe. Hamba lana mntanami jika la ogada la ingakho ngithi siyakhumbulana kumaHebheru kuyakhulunywa indaba yokuthi beware of all the sin that so easily entangles akithi. So kusho ukuthi uJehova uyahamba yena asihlele mbele asikhombisa ukuthi ungangeni la jika la thina kwesinsikhathi ngenkani sithatha amanye ama routes ibisithi rerouting ngifuna ukusibuyela kuba inkani yakho ke ukuthi hayi ngifuna ukuhamba mina ngale eyami ugcina ungafikanga. So ukukholwa bazalwane, faith gives us access. Faith leads us ezintweni uNkulunkulu asibizela kuzona. Asivumeni ukuthi uJehova sihole. Asivumeni ukuthi uJehova asitshele ukuthi senzeni, singazami ukwenza ngengqondo yethu ngoba sizohluleka. Amen bazalwane. Ukhona umhlabelelo obedumile nje these days obekhuluma ngale ndlela ukuthi usificile Nkosi sesizame ngokwethu kwaze kwaphela amandla sahluleka endleleni. Kulonyaka bazalwane siqale from last year ukuthi sibeka phansi okwethu asizuhamba ngawethu amandla sihamba ngamandla esiwanikezwa uNkulunkulu. And there is grace for each day, there is grace for each and everything esikufuna. Uyabona iGPS mayisithi rerouting ikunikeza igrace yokuthi buyela endleleni noNkulunkulu wethu kukhona lapho esihambe khona sahamba salahleka, but God is rerouting us and say come back to this walk of faith. Asibambeni access bazalwane. The supernatural power of God is available. Ngeke siyowangabaze amandla kaNkulunkulu. Sesilindele lento ezodida ingqondo zethu ukuthi iyenzeke kanjani, but siyazi ukuthi impendulo sinayo, it can only be God. So asibeni nalokhu ukukholwa